Ngithanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la ku Backspace. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke ithinte zedisk. Hlala nami ngikuzele nazo. Ngiphethe ke la indaba ke ithinta uRulani Mkwena. Ngiyathemba ukuthi kababukeli bayibonile ke indaba yakhe uRulani Mkwena akade ke trend lapha ngeweekend ukuthi ke ushile lapha kuyiqembu ke lase Algeria iMC Alger uyojoina ke lapha iqembu lase Libya iAl Ittihad eliqeda ke nje kusayina ke lapha uLodge ngawo ke uJanuary. So njengoba kade ivelile indaba zakhe uRulani ukuthi ke ushile lapha kwiMC Alger even nayo iMC Alger yakonfirma ke lokho ngayo iweekend. So kunendaba ke la ezingezinhle ade ke itrend lapha kwimedia ke yakhona ke Algeria ukuthi ke uRulani Mkwena uboshiwe lapha eairport uboshelwe ke iforeign currency trafficking. Indaba ke lezi ethuse abantu abaningi kodwa ke journalist uMickey Junior ledila ngebhola la khona ke la eAfrica ephinde ke futhi beumngani naye uRulani iphendulile ke lapha enkundleni zokuxhumana. Yayiphika ke lezi indaba ukuthi ke indaba engekho engamanga. Ngiyathemba ukuthi uyabona ke lapho escreenini.